Sanibonani. Njengoba nisibona ke sesingenile singaphakathi singadokotela ufuze uMapholoba uNgcobo, dokotela uMakhandlela Bomvu. Udokotela ihlezi faka ijazi elibomvu lidokotela. Yeah, awulobudokotela le. Ngeke ubone ukuthi lifakile le. Hayi noma uhamba ujikeleza amazwe khihlala mlila kazi ngizilibone leli bovu kanje emkhulu. Abanye bagcina ngokwakhotheka bethi odokotela bengabonakali. No ngasizwa nganikezwa umunye umuntu wayi lokhu njalo ngimsiza kakhulu ngimqoshela ilwane. Okay. Into eyimeya siqhubene nabanye abantu lapha ya. Certificate useziqe ethize zomnyaka. Ngiyakhumbula ukuthi wawuhlonishwa. Yeah. Waye sewavela wathi nalo ijazi. Ngase ngithi mina libe nengwe ngaphezulu kuba wathi meselishilo ngase ngithi mina ngaboniswa kufuna kufakwe ingwe. No sanibingelela ke bafowethu cha uyanduza khala ihawuzo zakhala inyameni kofuhlona usiyabuka bafowethu ningivakashele nifike namhlanje cha ngizokhuluma ngayo inkinga le ngibhekene nayo kodwa inkinga engaze ithi yadlula ngoba vele bathi izinja zikokotha imoto ehambayo. Basho njalo impela mkhulu bathi uma imoto imile zifike zilale ngaphansi kwayo. Yes zingagcini futhi ngokulala ithi uma ivuka bese iyayichamela. Nje injalo baba indaba. Yebo khehla lami. No sizwile mkhulu usithinta uthi no asiphuthume na umsebenzi abantu bekuthathela umsebenzi wakho inamba zakho zihayikhiwe mkhulu. Yeah bayihaki inamba iqiniso lolushoyo. Inamba zami ziyahayikwa nje kakhulu kuno Scott nje ababhizi. Yes uScott nababhizi phela bangilandele nje ngendabeni yama custom. Kahleni bakwethu. Yes futhi phela kusuke kubonakala kona indlela ukuthi hayi umuntu omuva kakhulu. Mana ke mkhulu lento yokuhayikha amafoni kwenzeka kanjani ubonakala ngoba sekuthule kwamafoni engasakasangeni. Ubona ngala sokuthi inyampu uthi uyazi ukuthi iyafonela ukuthi thokoza gogo. Kuthiwa kuyandonda vele ukuthi thokoza gogo. Bayakhuluma ngathi kuyibhemela lensanga. Kubhema lensanga. UScott nje sengeze ngasho kubantu ngathi cha ababukela abanjani kufanele ukuthi mabe bekhuluma noma ukuthi bakhuluma naye kwaThaphu wami enambeni yakade ithi 03800 lethathiwe nalethe 0722 bacela uvideo call kuyena mangabe ethi uyimina. Ngikuzwile futhi khehla lami ukhulumisa okwendoda wakhulumisa okadokotela uma uthi hayi umtresile lo muntu osebenzisa le number wamthola. Wathi kodwa awuze ukumexpose umveze la ulife ngoba uyayazi imisebenzi phela. Wathi kodwa ufisa ukuthi umqwayise noma umqwashise nje ukuthi ngoba usumbonile. Yes futhi abanye babanye labashuthayo. Yibona abasidayisa labashuthayo. Abafika bazoshutha la. Yes but ngiyakwazi ukuthi umuntu oqondile sisebenza kakhulu nawe iminyaka. Ngayikazi bekhonto kodwa imigodo yemile eshuthayo enikeza labantu abawusikhothela inamba zethu. Okay. Hayi no khehlela lami kezwakala siyafisa nina sizwe sakithi sizwe semnyama singabandawonye. Singabembube sonke sihlala ezweni elilodwa siphila endaweni eyodwa futhi kanjalo futhi nomsebenzi esiwenzayo owodwa. So ke bafethu siyafisa ukuthi singadlelani umona sikubeke nje my lord. Singadlelani umona bafethu umsebenzi lo sonke siyazama ngawo siphilisa ingane zethu. So wena nawe ozwayo noma olalele le video njengamanje uma ukwenza lokho uhike inamba zabantu siyacela ngoba usutholakele uyaziwa. Siyacela ukuthi cha vele ustop ngoba uma saphinde safonelwa elinye custom lasho ukuthi lithole wena alimtholanga uMakhandlela Bomvu sesizokuthathela inyathelo ngoba usutholakele. Kulungile khehla lami asihlale phe kodaba mkhulu. No phela ngithe ake sikhulumele ngoba vele ngiyazi bangijahela le nambeni. Ngiyazi ngenze njani ngiya space ngiya ilokhu njani bathi ukwenzani ngumuntu abathi ngiyabamosha abantu abanyangibamosha. Okay. Ibona bathi ubamoshela umsebenzi noma bangidakelwa. Bafike nginyela ngimosha umsebenzi womuntu. Bathi mina into engiyenzayo ngenza nje ngibuka ukuthi sithini isimo sabantu. Sinazo into ejulile la sinazo Yes. Sinazo into ejulile nempondo zeqala ku 20,000 eqala khona ziyaphezulu lezo lonto le. Yebo. Isikhona. But kunabantu abafanele baqale phansi. Yebo beqale phansi bekhuphuke nawo umsebenzi. Labo bantu badle baphile ngani. Ngila namanje ngishila bona usuke ethathe inamba nje zama ukwenza lezo zinto usukelwa nandaba yespecial engikhiphayo. Yes. Ngithe nje bona ngishilo mhla 15 ngiyasivala lesiya kade ngikhuluma ngazo kade sikhuluma ngondaba okugembula lesiya special.
yes bengithe ngisasibuyisile sihamba nebutho nophondo khona esinye ke special kade ngisho ngithi ngikhuluma naye izolo ngithi ngenzeka ngisibuyise ngizobuka ukuthi into zami ziyaphelela yini ezinye okay kahle lapho leza lesigaba afana eminyango okay ngiyakhumbula impela ngingena nje lapha kubhisi kabe ukhala isiqulu ngishintsha njengonwabe liyabhubha ngishintsha ukhala njengonwabe egayini ngaliphela okay mkhulu before singena khihla lami sizongena ku-especially asiqale sibanikeze iy'namba lezo sutholakala kuzo ukuze uthi sithi noma singena odabeni kube lula umuntu ukuthi useyayazi inamba osebenzisaka kuyona ukuthi noma ubani obesenale ndala azi ukuthi uyakwazi ukuthi uyayikhansela uqala manje uthatha iy'namba zakhe ezintsha ozotholakala kuzona bawulokhu nje enambeni lapha baqala banike inamba 031 okay leyo ka 031 uthe mkhulu iyawathapha kuphela iyafoneleka 031 iyafoneleka okay 031 ama calls kuphela niyamuzwa udokotela uyasho ama calls kuphela 031 u031 esizomusho manje owama calls uyafona kuphela uyafona awubhazi futhi uyafona kuphela ithi 031 06 5 00 86 eyama calls le uma ufuna ucontacta uDr Makhandlela Abomvu iyona number lesi esinikeze awuphindele baba 031 06 500 86 injalo inamba ethi 031 065 0086 efonelwayo uqaphele okubafowethu liqaphele kakhulu ngoba liyabhubha bale bengilandele ngithi ngiyangala hayo bangilandele inkinga manje abalapha abantu kungcono ukuthi uyamaposela abantu kube ukuthi naye ufuna umsebenzi inkinga ubadla kuphela abaningi nihlangabezana umuntu usho ukuthi ushemu uyawuthanda umsebenzi sabona ukuthi umuntu khombisa ukuthanda kuthole ngempela mkhulu angimthola ngamthola umuntu kodwa nginikeza into engasebenzi ngesisho njalo ukuthi ngoba phela angaba ngimbizi ngosikhotheni ngabe ngithi unomona manje uyisikhotheni ke lo ngoba akabalaphi olukulekehle lapho asibanikeze ka WhatsApp uthe khona ne WhatsApp hayo ikhona kwa WhatsApp hayo lapha le MTN 081 okay leke le esizonikeza yona iya WhatsApp ni WhatsApp kuphela kuyona WhatsApp kuphela kuyona ngifoyela ngedatha futhi ngiyibambe ifoni wafona kuyona ngedatha mina ayiba naloko uyangibhaza ngcono ngikufonele kubonakala ukuthi cha anginankinga nokufonela umuntu mina obukade ukufuna inkinga imana yikho okay ke leke sonikeza yona iya WhatsApp kuphela eka ithi 081 51 3 5844 eka WhatsApp ke le WhatsApp la uyiphinde lo number 081 51 35 844 siya WhatsApp ke la WhatsApp ke leyo ziwu2 inamba esinikeze zona eka WhatsApp ayikho enye ophinde uyibone enye khona ambe nyophinde ngitshela lapha nazo number uma kukhona umuntu okufonelayo noma omfonelayo ethi uma eqala nje ukukhuluma nawe athi faka imali iqala no yazi ukuthi lokho akusesi udokotela amasathi semina lokho sokomunye umuntu no sibonge kakhulu ulungile khehla lami ngoba siningi sazokhuluma nabo njengamanje iyaqhubeka ilokhu nje iprocess ayimile siyikhuluma njengamanje angeke ngisivalelise kuloko okokuqala sibatshena kona yes